Amabhoda empty futhi namhlanje. Awungeke sisi, ubusisi. Yo. Sisi, ngilambile. Why ngaphekiwe? Ngilale ngadlile nayizolo ngoba ubungaphekile. Yazi wena ukwazi ukukhuluma njalo uma ulambile. Uyakhohlwa ukuthi angisebenzi futhi angiganile. Kodwa kusalayo sisi, mina ngilambile. Manje kwenziwe njani? Cause mina ngilambile. Eyi nkosi yami, kwangiyala ukuvala kwey'kole. Awunawo R2 wegwinya? Okay, awuthi ngibone. Eish, simanga, yazi awukho. Ngazile ukuthi awukho. Uthini? Hayi lutho. Yo. Phela mele ukhumbule ukuthi simanga ngimdala and mase uqala ugoloza, induku ngizoyifaka. Kodwa nawe sisi, kumele uyosipana. Ngeke sihlale silambile, ama-CV ayafakwa. Awu kodwa mntakama, ngizozama, khululeka. Ngizwile kuthiwa kamfundisi abantu bayafuneka. Hawu ngeke sisi, lela khehla lidalwe kabi. Ungayi lapha, lela khehla ligange kabi. Eish, wonke umuntu ukhala ngaleli khehla. Manje senze njani ngoba sidinga into yokupheka? Hayi khuleka, ngamane ngilale ngadlile kunokuthi uyosebenzela ikhehle eligangile. Awuqonda ukuthi mntakamama ngayo ungangigxeka. Khuleka sisi wami, ngeke ngikugxeke, ngakublame. Awu waze-ke wangistressa. Angi-stress, ngiyahelpa. Mhlampe kuzoba better. Khohlwelele ikhehla. Ayi okay, ngiyaphuma ngiyozama njengoba kadusho, ngiyaphuma ngiyophanda. Ma ukuthi uyodlala, ungabuye ebusuku. Ngiyagcizelela simanga, ungabuye ebusuku. Hayi khuleka sisi, ngeke ngiye ndawo. Ngathi ungaphanta kahle, ngikufisela inhlanhla. Oh, ngiyabonga mntakama. Asambe siyozama, asambe siyophanda. Ey, ey, mawuthola ithuba, ey, isebenzise nawe. Ey, mawuthola ithuba, lisebenzise nawe. Yeah. Oh. Asambe siyozama, yeah. Qamqa mfundisi, ngangena? Of course, ngani yami, ungangena. Oh, ngiyabonga baba umfundisi. Ngiyathemba uyazi ngize ngane ekhaya kushubile. Ubuzofuna umsebenzi. Awuncese ngani yami, awusekho umsebenzi. Awu kodwa mfundisi, ibhadi lami leli, bese ngithembile ukuthi sipani sami lesi. Awuncese ngani yami, usindwe inyawo. Kodwa ngengane kama ngithembisa umphako. Awu ngani yami, khona engakupha kona. Nawe ngiyathembisa, khona ongangipha kona. Hayi noma yini mfundisi, as long as solala zidlile nomntakama afake something esiswini. Awu phela ngani yami, kade ngaligcina ikhekhe. Sengiligcina emafonini, angisalazi ikhekhe. Khululeka mfundisi, ngiyakwazi ukubhaka. Ngangisebenza ebheka, ikhekhe ngiyalibhaka. Nice. Shutha uyona imomishi. Khululeka wena, unaso isitofu sa-oven? Hayi ngani yami, hawu, musungenza inyoni. Ngani manje pastor, kwangathi angisakutholile? Khuleka wena, asiqale ngamanzi e-orange. From ikhekhe to ifruit, hayi baba, ngisaqondile. Ngiyazi uyangithola, yini engathi uyikhomile. Mina ngisola wena netshebe ngathi uphorishi. Hayi wena mani, Awu. wangathi awusahloniphi. Ngibe nehaba baba. Awu. Ngicela ukuthi ngixolise. Ngiyaxolela ngani yami, nike-ke sengixolile. Khona khona la noma soyehontshini? Khona khona la, musa ukuba ney'tori. Awu, yini lo suyenze efonini? Oh, asambe siyozama, asambe siyophanda. Ey, ey, mawuthola ithuba, ey, isebenzise nawe. Ey, mawuthola ithuba, lisebenzise nawe. Yeah. Oh. Asambe siyozama, yeah. Oh, asambe siyozama, asambe siyophanda. Asho. Okay. Ngizokwenza ngendlela yami. Khululeka. Uzoyisho mingekho right. Okay, action. Ngangisebenza ebhaker, ikhekhe ngiyalibhaka. Yes. Set. Yasho ini? Upopo lona. Right. Right. Iphi hlambi?